Inkosi yasezulwini ushembe unyazi wezulu amen. Bangcwele siyabonga. Sibonga ke ukumenywa kuleli sabatha lanamhla. Kumhla ka-24 uJuly uNtulikazi kunyaka ke ka-2021 alikho elinye lophinde libe khona. Keje namhlanje alikho elinye uphinde ushicilele kulona. Simenyiwe ke amazwe ngamazwe sisuka emadokodweni esiqhube kuwo. Salizwa lolu gubhu, sayizwa lemvunge yasezulwini amagemfe namacilongo ekhala. Uba sizobuthisa kuleli dokodo lalensizwa kanjomani. Nami ke nawe sibile ngabanye abantu abamenyiweyo. Siyacela ke uNkulunkulu akithi ebuhleni ushembe unyazi wezulu. Ukumenya wethu ungabe yize. Kodwa akube ukuthi sithandiwe. Nxa uNkulunkulu esathatha ibhuku lakhe lasezulwini la ashicilela khona abantwana bakhe abathandileyo. Nawethu amagama ohlwini azabizwe. Amen. Amen. Lokuhlangana ke kwethu lapha eNazaretha ungakubuka kuyinto encanyana nje. Ngazi uyeye mhlawumbe omunye uzothi mebuzo mefika edokodweni lakhe ukuthi kuthiwa deni bangapha hayi bese u8 asona u8. Amen. Amen. Ezulwini sibaningi la njengoba silapha. Amen. Kodwa wena ngamehla akhe asemhlaba uzothi hayi bese u8. Lento siyenza lapha njengoba sihlangane la mhlambe ngihamba nenqwaba yamakhehla bafu. Nenqwaba amakhehla shesa kithi. Nawe uhamba nenqwaba amakhehla kini. Osigananda odlabo uhamba nje. Kodwa ngoba thina uNkulunkulu usifinyezile amehlo uma sibona into ejulile asiboni. Siyamcela ke uNkulunkulu wasebuhleni ushembe. Noma sizoni noma singcolile kanjani. Kodwa lolu suku namhlanje asiphe lona. Amen. Usuku lwesabatha eNazaretha lunye sontweni. uNkulunkulu ke esifundisa ukuthi zonke lezi zinto ezisithupha uhlala nomndeni wakho. Kodwa ngosuku lwesabatha usuku lesikhombisa ilakho uNkulunkulu akusondeze eduze kwakhe. Amen. Zonke lezi zinto ezisithupha noma kuthiwa sodlulile emhlabeni
uyobuhleli nemndeni yakho yakini. Kodwa usuku uNkulunkulu ayobaduze kwakho noma umbona ngalo masudlulile emhlabeni usuku lesabatha. Yingakho ushembe athi mefundisa njalo indlela yakhe idlule ekhaya. Yingakho ushembe zonke izinto azishoyo noma zenzayo zibe zinkomo zokuthi inhlalisuthi nenhlalisuthi ayilungisi kwabo. Lapha ekhaya uma ungena kuleli bandla into oqala oyenzayo ukhetha inkosi, babhadiswe, uthenga ingubo. Bese umshumayeli esondela kuwe azokubuza ukuzaleka kwakho. Kodwa namhlanje kuyathusa ngoba abashumayeli namhlanje abasayikhulumi lonto. Ukuthi umuntu akubuza ukuthi owaphi insizwa, ubani wakabani, uzaleke kanjani. Leso sibongo yosisho akubuza umshumayeli ukuthi leso sibongo esakini noma esazokhaba umama wakho na. Namhlanje umshumayeli ufuna ukuthi ubani wabantu, hayi usibani bani wakashezi. Basigana inhlalisuthi. Akakubuza ukuthi uzaleke kanjani. Mhlambe njengoba lesibongo sibiza nje isibongo seshene. Mhlambe isibongo senyanga yafika zolapha kini, yafika embatha nomama wakho, kodwa wachuma lesibongo salenyanga. Sengibiza lesibongo salenyanga ke noma mhlambe isibongo somuntu wafika ezokwelusa. Ngoba bokubheka imvama yamuntu yalabantu abangabelusa abalusa inkomo emakhaya. Kwekuthiwa nazi inkomo ezashezi, ezasigananda. Kodwa lapho kangcono. Lokuthiwa inkomo zashezi ezasigananda. Kuze kugcine lento sokuthiwa ikashezi sekusho kangcono. Ikashezi kasigananda. Lento igcine seyichuma nomuntu omhlambo oyinyanga gcine kunjalo. Afike zokwelapha. Mhlamba kugcine adlulile emhlabeni avana mbathe na gcine kuchumela isibongo salomuntu owafike enyanga. Ugcine sobiza sona ke nawe afike umshumayeli ethempelini ubani ngushezi kodwa inyanga yafika uzolapha kini. Sozogana isibongo salenyanga. Ilento ke abashumayeli bethu abashoda ngayo angazi mhlambe noma ukushoda kogcobo yini. Mhlambe ngenzeka ukuthi lento soyibona njengezikhundla. Nayo lonto ingabashaya phela. Emva kokuthi ke sekubuzile umshumayeli lento bese ekululeka. Njengoba ushembe siluleka. Uye kini. Ulanda amaNazaretha. Ulande nazi insizwa. Zizokwazisa emndenini wakho. Uthi njengoba usibanibani wahamba lapha ekhaya wezweni lasethi uyofuna umsebenzi uzuzile inhlanhla. Wahlangana nabantu abangamaNazaretha wayethanda inkolo yamaNazaretha yamchuma. Namhlanje ke sizomazisa usibanibani endleleni zonke kade ezihamba usezolandela enkolweni yamaNazaretha. Benzelani na? Ukuthi uma kwenzeka kini kuba nomcimbi mhlambe kuyisabatha. Wena ungabi ingxenye yalo mcimbi. Noma ngabe kuthiwa mhlamba awugxeka abasemhlabeni. Abasojulile lomhlaba bayosho ukuthi lengane le yakuyafika ifika namaNazaretha lapha ekhaya. Yasho ukuthi yona seyilinazaretha uma kuyisabatha imicimbi ngamasabatha ayizongamela nabantu bomndeni. Amen. Hayi lento senisho namhlanje embotho uthi mina ngeke ngadle nabafowethu. Abafowethu laba ngeke ungihloniphe. Lenkolo lena izohluba udlubo khasi. Lenkolo yamaNazaretha. Ukuthi umfowenu noma kuthiwa kuhlatshiwe ngesabatha kamfowenu akusho ukuthi kumele wena uyobamba ingqoko ezishisayo lapha ukuthi ikweni. Cha. Inkolo yamaNazaretha ihlukanisa inhloko nesixhanti. Awuncenga ukuzwana nomndeni wakho ngenkolo yamaNazaretha. Lento lisho ukhosi. Ngoba nigcina manje nina niphekela ukudla kufakwe efkodi freezer. Kuthiwa ukudla lokhu kwamaNazaretha. Ngabona umuntu oyingalona eNazaretha ngaza kuphekela ukudla kwesabatha. Ngoba ukudla kwesabatha kunomthetho wakhe. Uzopheka umuntu ngo6 kuyovusa lokudla ngo8. Athi hayi siphela amaNazaretha ayeza ngakusasa. Uphela wona ngo6 safaka oma rice, sabondo omapapa lapha. Twayeza ngakusasa amaNazaretha kuthathwa lokudla kufakwe efridge. Uyafika ngakusasa uzokubanda ukwesabatha. Okwesabatha ukudla noma kuthiwa ngamuncu. Kodwa uma kuphekwe ngolesihlanu ilanga lila okwesabatha lokudla noma kuthiwa kumuncu. Into ebalulekile ukuthi kulungiselwe ngasiphi isikhathi. Hayi ukuthi kuyabanda. Akubalekile ukubanda. Kungabanda ukubanda kodwa kuphekwe ngo12 ebusuku lesihlanu. Akukona ukudla kwesabatha lokho.
Lezi zinto ke manenzaletha kumele sizinake ngoba kuhamba kancane kancane angazi mhlambe noma ukuthanda imali kwabantu ababizwa ngabagcotshwa ngoba na ukugcotshwa ngase kuyakhongelwa umuntu usefika nesithole senkomo zokukhongela ukugcotshwa angazi noma kusabizwa ngokugcotshwa munjalo noma sekubizwa ngesikhundla sakhe na angazi noma mhlambi lonto yenza ukuthi abantu abasiphethe kuhambe bengasaba nevuso lokuba baseluleke ngomthetho waleli banga uyothi masewenze njalo bese uhlanganisa umndeni uthenga imbuzi zibe 3 ngokuyalelo umshumayeli ubiza umndeni wonke wakwenu uyebuhleni cala ucela usuku ebuhleni uNkulunkulu akuphusuku oyohlanganisa ngalo umndeni angimemele yonke imindeni yakini siyala lapha ukuthi lomhlaba ukuba ngedate ukuthi uyobageza ucela uNkulunkulu akuqoqele bona uyobageza kwenu mase ubageza uyofika kube nembuzi yokuthi abageze lonke uhlobo lomuntu olihamba liphinga olihamba lilela amakhosikazi abantu lolingamasela bagezwe labo bantu lo mbuzi isale ngaphandle insipho noma kuthiwa kufika amapharanga ngakini athi hayi inyama le ungabovuma imbuzi ekadigeza abantu bomndeni ayidliwe ongabona umuntu ageza kubuye kulo manzi adigeza ngaphuza insila yakhe phokuso sekutheni umuntu osethatha imbuzi athi hayi inyama akuyona inyama kodwa insipho niyazigeza bese kube khona imbuzi yongena ngaphakathi kodwa ngaphambi ukuthi kufike zona zonke lezi izigaba engizibalayo samele kuqala kuhlala umndeni wakwenu kanje uhlale kanje uthi wathatha phansi la khona uzokhumela nomlotha kuxoxwe uma khona abantu abake bahamba lapha ekhaya bethakathana ufuna ukusho ukuthi shezi umfowethu ubaba wakho wavula lubaba uyithakatha ubaba wakho sixoxe sikhulume lento ukuze sigezelane ilonda ngoba isilonda esingageziwe siyavamula esibhibha sikhulume lento siyaqamba siyangaphandle kwegceke yonke lento sesihlanzelene asisenawo amagqubu enhliziyweni bese uba khona lo mbuzi ukubangenisa abantu sebenzile inhlambuluko bese nibapha isithebeke lezi zinto kazisenziwa namhlanje umuntu usebala iservice omnyaka kangikhona enkosini inyanga yezulu kangikhona isavele estage ubaba kangikhona ukuthi kodwa bese ujabe kule minyaka engaka sowenzeni ke kini awenzile lutho lento hamba isishaya enkolweni bafowethu ngazi uNkulunkulu noma sona kodwa bengasikhalima asipha amandla bese izinto siyazibona kudle konke amandla wekho asipha amandla nje bafowethu siqongelele bese sipha nengqondo yokukhula ukuthi sibe ngamadoda aqotho ngoba ubudoda abukhulelwa amen ubudoda akuyona impandla nempunga kodwa indoda umthetho ngaba lempandla ube nempunga uzohamba ngodondolo kodwa uthothi umfana lo umfana omdala kodwa uthothi umfana inkosana encane mhlawumbe ngangomntolo esayisho 25 30 years so indoda le ngoba yini inkunzi yabasemathuleni amen yilezi zinto esifuna ushembe sithi noma sifundisa sibambelele bafowethu sibambelele ngenye imini kwakwenzeka emzini wasekuphakameni kufika indoda izobika usizi olwalukhungethe umzi kayise yafika le ndoda abambula yini yeza iguqa iza yathi seyisondele seyingesihlanu ukube ifike esihlalweni sasezulwini so kwaqhamuka imalasi aqhamuka yeza ethontela yasondela yathi masiseduzane nje ukuthi ifike kubaba ngesikhathi senkosi ubaba isiqu sesibili inkosi langa yasilala phansi lenja ithatha ikhandi libeka phezulu kwezidladla ikhejanisa amadlebe idlalisa umsili uphuquza phansi yabuka yancwina sokuma ubaba wakhomba le ndoda kuthiwa yayigcotshiwe umshumayeli kuleli bandla yathi umshumayeli imkhomba nungesihlanu emgqini amkhomba ukuthi umshumayeli
ngicela ushaye nayo imalasi yasiphazamisa isukume le ndoda ikheshezele ifuna izinti ifuna amatshe ijikjele imalasi ibaleke imalasi ibuye le ndoda izobambula yini yasondela sengesini ubefike kuba ibuye lenja ibuye mawala izonza into efanayo iphinde izolala la ibuke khekhanisa indlebe encweni ishaya umsila phansi iphuquze athi ushembe ngithe umshumayeli lishaya nayo inja umshumayeli sukume mawala ushembe ngithuma inja into engayifuye isho emzini wababa ngithuma inja hambe ngibheke into eshaya abuye azobambula yini sengowesithathu iphinde ibuye le malasi ushembe wabamba umjiva ovula wafaka isandla lapha phansi komjiva othi umshumayeli oza la wathi hamba uye lapha eThilomu mofike lapha eThilomu uzofika uthenga ipaper plate bese uthenga isinkwa esemhlophe umshumayeli yezwa umshumayeli athi umshumayeli baba hamba umshumayeli awayelele ngaphesheya lapha etolo afika athenga mefika lapha uthukuthela umshumayeli uthi ngizobe kusiza mina ushembe ungithuma ukuthi angishaye izinja uhambe khuluma yedwa uhambe nikini ikhande wayelele mefika lapha eThilomu avana athenga isinkwa esinsundu athenga ipaper plate angiqondi ukukhuluma lo mshumayeli kodwa ngiqonda ukukhuluma nami nawe uzozwa mhlawumbe uma unalo udleme mebuya lo mshumayeli usebuya nalesinkwa esinsundu athi ushembe mshumayeli ngithe kuwe le malasi ayisidli isinkwa esinsundu le malasi idla isinkwa esimhlophe hamba uyoshintsha lesi sinkwa lapha ngaphesheya usehlubukileke manje umshumayeli kwanti ezoyinikeleka ayisekho ngoba manje uhambe ephimisa amazwi ukuthi wabhekise kushembe noma wabhekise kubana sasa ahamba umshumayeli abuye nalesi sinkwa esimhlophe athi ke ushembe iphakele athukuthela athwele ngamanzi sekufuze ngabe manje usefikile kushembe wabika usizi lwakhe sekuthiwa ayiphakele ke manje ayiphakela vana jike mase ayiphakela vana ohlala phansi usehlubukile umuntu abhombela athi sehleli phansi ushembe aphinda ambizi athi mshumayeli athi baba uthi ayibona lenja athi baba athi akuyona inja kodwa lenja lena izomangala lenja le okhokho bakho laba bayakhuluma bathi wena lokwangena kule nkolo yoMnazaretha awukwazi ubenzele lutho wenzele oyihlo omkhulu yena njengenzala abantu awukazi umenzele lutho njengoba umbone inja njena wahamba emhlabeni elwizimpi wasala empini enqineni yempi wasala khona wasedliwa izinja zasendle namanqe umbone eqhamuke inja nje uzokubika owami nowakho kuphi khokho usathi ushembe kamshumayeli ngikuphi ikhambi phindela ezweni lakini wathola thenga nansi indwangu emakhosazaneni wayithenga indwangu wayibusisa ushembe wathi thatha na indwangu uphindele ezweni lakini uthi uma ufika emzini kayihlo omkhulu uyofika uthathe le ndwangu uyindlale eduze kwesango bese utshela ingane zakho ezingamakhosazana ukuthi mzwane le ndwangu ingcolisiwe inokungcola kwemalasi zibokutshela zigoqe bese zikunika yona ubuye nawe ulethi lapha kimi akwenze lokho umshumayeli ayindlala indwangu atshela ingane zakhe zangamakhosazana ukuthi le ndwangu ngizwane nayibona inamangcolo entsha ngibongitshela ningigoqele wona amakhosazana ami ngiyithatha ngisekushembe kwenzeka zihamba izinsuku yangcola indwangu bamtshela uyisingane wayigoqa wahamba nawakushembe siyafika ushembe uyayihlambulula wayesenza lento kade ngitshela yona ke imbuzi ezintathu wathi ushembe hamba kwezweni lakini ke uyofika ubageze ke bese uyamgeza nokhokho wakho bese umfaka ngaphakathi emzini woyihle esegezekile lento ukugeza kwabantu abadala isemthethweni kuleli bandla amen kumele manazaretha sizifune kumele sizifune umuntu nomuntu azifundise kambe njengoba ngiyinazaretha nje ngakhethwa ubani ngayiphi injongo ngoba lokuhlangana konke njengoba sihlangana nje sikhethile sizimvu zemhlatshelo njengoba silapha mbatho amen ngabali service omnyaka ngafike ngonyaka ukuthi kodwa wazi wenze lutho
ngoba nakho ukugana lokuhleze kushiwo abashumayeli yebo kubalulekile ukugana. Akumele insizwe yaleli bandla ificwa ukufa ingaganiwe. Ikakhulukazi nje masumazi umuntu wesifazane ngokubhatha naye kuyakuphoqa ukuthi ugane. Amen. Ngoba uma ufika ngazofika uboshwe, awuzukuboshwa ushembe, kodwa uzoboshwa emndeni yakini. Ngoba khona umbuzo ozobuzwa kuwe ukuthi njengoba wena unaleli phunga labantu besifazane uthatha emzini oyihlo engekho umolokazana, ungakazi ubakhipha abakhongi uthatha. Wambatha behlukene. Kodwa uyobuza leli phunga ulithatha. Kodwa mzwane wagana leli phunga liyagezeka kuwe ngoba sekonke ekhombekayo egceli lomziko oyihlo. Nakuba ke sibhekane nengwadla ezweni yokushoda kwabantu abangaba amakhosikazi aqotho. Siyamcela uNkulunkulu ukuthi asikhumbule. Amen. Nabo labo abayimthonseyane sithi sizama ngabo ukwakha imizwa yobaba bakuhlaza. Abafuni ukwamukela umthetho. Bekuhlaza benjalo abazi lutho, bamavila. Umuntu yokubiza ngevila lakhe akubize uma define. Yiwe. Indodi iyobiza isuti eyakhuwe uyithenga isasebenza. Kodwa ngoba naku manje sozolobola wena sozoba isigodo sokuqhuzuka. Seyokubiza ke indoda. Angazi kodwa bafowethu ushembe ngathi angasikhumbula. Athi angasikhumbula. Ngoba namhlanje ukugana sekunzima. Ukugana nje ulukhuni namhlanje. Umsebenzi ayikho, amandla amancane, nematerial yabantu abafuza ngabayagana abekho. Abekho. Kodwa ke sinethemba elikhulu lokuba uNkulunkulu uzosikhumbula uma sihlele ezwini lakhe nasemthethweni wakhe. Njengoba kadisho lensizwa yakhe iseqedwe ukuhlala phansi ithi iNazaretha lalapha ekhaya noma insizwa noma inhlalisuthi ayiqonda. Kumthetho waleli bandla. Kuyadabukisa namhlanje ngoba abanye bethu sebeqonywa abantu abangakholwa. Inhlalisuthi iqonywa umuntu ongakholwa kuleli bandla. Nentethelelo lapha ekhaya izidlalela nengunguluza. Kodwa ekugcineni yozuyithi ibhekethini ukuthi kumele siyiqoqe. Angazi lo muntu noma usabizwa ngentethelelo na. Umuntu oqoma umuntu ongakholwa, oqoma insizwe engakholwa bese ibuye ezongena lapha ekhaya eNazaretha. Angazi noma kusamfanele legama lithi intethelelo. Kodwa namhlanje kuyenzeka. Kodwa lo mvalelandlini lo okhona ngathi uyisefo mina ngubheka. Ngoba nje esihlangana kanje kunabantu mhlambe endlini abagaxelene nje bazijolela nje. Bayazihlalele nje bazijolela. Ngisho nakhona insizwa zalapha ekhaya eNazaretha sezinawo lo mqondo ukuba zihlalele nabantu besifazane. Umuntu azozikhipitela nje lapha eMlasi. Mhla ka1 kuzoshaya umhla ka31 uhleli nomuntu wesifazane uyinhlalisuthi kodwa. Uhambe ku23 ubuye ku23 uzombatha umuntu wesifazane. Ngithi uGenesis mama wesifazane nesiphumo. Leave. Inhlalisuthi iyombatha nomuntu wesifazane egula. Kodwa ithi incwadi kaLevi uma umuntu wesifazane nesiphumo sakhe siyigazi uyohlala engongcolileyo insuku zoba isikhombisa. Yonke into ayiphathayo umbheda lala kuwo. Kodwa wena ukwazi ukusherisha umbheda nomuntu wesifazane ogulayo useyinsukwini zakhe. Fundani phela manje. Okay. 15, 16 left. 16 left.
nxa owesifazane enesiphumo ithi le ncwadi nxa owesifazane enesiphumo isiphumo sakhe sigazi isiphumo sakhe sigazi emzimbeni wakhe ngoba ungcolile insuku ezisikhombisa ngoba ngongcolile insuku ezisikhombisa umphatha ohlala engcolile kuze kuwe wena ombatha naye izinto zonke alala kuzo esangcolile kuzona zonke into azilala kuzo ngoba zingcolile imbhedo wendeni lana ngawo nezinto zonke ahlala kuzo nesihlala ahlele kusona ngoba zingcolile ngoba ngesingcolileyo uphatha umbhede wakhe embhedeni wenu ohlanza izevatho zakhe okwashelayo ageze ngamanzi ishamanzi akubekela ahlale wona engcolile afana nangcolile kuze kuhlwe ophatha into ahlezi kuyo yonke into ayithinta ngisho ispoon noma itray noma intona kulethela yona ohlanza izevatho zakhe yohlanza izevatho zakhe ageze ngamanzi ahlale engcolile kuze kuhlwe uyohlala engcolileyo kuze kuhlwe uma kumbhede wakhe noma isentweni ahlala kuyo noma intweni ehlala kuyo nxa kuphathwa umuntu ohlala engcolile kuphathwa lo muntu kulesikhathi ohlezi engcolile kuze kuhlwe uyoba ungcolileyo nxa umuntu elala naye umlala naye wena athele ukungcola kwakhe ngoba ungcolile insuku ezisikhombisa 7 days umbhede wonke alala kuwo umbhede wonke ngoba ungcolile Inkosi imusi ile nto ke ekufuze ngabe sifundisana ngayo yabona nje wasihlangana nje sizinsizwe kuningi kumele sikhulume ngakho singakwazi ukukhuluma ngakho musikema thempeleni le inkonzo yesabatha ode eshubile ngoba izothonsi kancane ku 23 ngoba sizinsizwe sodwa kodwa siyazi ukuthi ezulwini uNkulunkulu yaloba zonke futhi izihlalo zikhona ikhona into abayapheza ikhona ingudlungudlu ngowasezulwini nje siguqile kodwa ngenxa ukuthi thina sibona ngalo wasemhlabeni amehlo uNkulunkulu usixolela ngoba sizoyenza ibe inkonzo eneziluleko zezinsizwe bafowethu ungathi ukuhamba kwethu ungaqonda nokwenza kwethu futhi ngaqonda nasemzini yobaba esizala kuyo ngoba abanye bethu mhlambe uzukuthatha ngisho intombi uyoyinqunisa emzini ngayihlo uma wakwenza lokho mne wethu kumele wazi kuyadinga wena ukuthi ukufike ini nembuzi uyogeza umuzi kayihlo akuyena umuntu osifazane kuphela ogeza umuzi kayisi uma wakwadala nomuntu osifazane omnqunisa emzini kayihlo kumele uphinde ugeza nawe ngoba umuntu onelungelo lonqunisa umuntu osifazane emzini kayihlo uyihlo ngoba uganiwe wena mungaganiwe onalo lolo lungelo namhlanje umuntu usevana azalisa ingane yomuntu mokwayizalisa sebona ngathi manje kulona lungelo lelo lokuthi kumele ahambe naye umnqunisele emzini kayise so bagezile abantu bakini wangena endlekweni qale phansi ubakhipha ukuthi nolala umuntu osifazane onalo lungelo imizi esizala kuyona asiyinakeni yonke into enza khona siyibheke noma ngabe kuthiwa usebenzi uyinsizwe kodwa sengiyakhuluma nje kodwa ngikhumbula ikhona insizwe eNazaretha engayenza leyo nto noma kuthiwa usebenza uyinsizwa udadewenu yazaliswa umuntu osebenza kangcono akanalo lo muntu ozalisa udadewenu ulungelo lokuthi azolala kini bese umbiza ngosibali wena ngoba nako na usebenzi mhlawumbe ukupha imali masihambe kuseni ungabe uyivuma lo akanalo ilungelo lomuntu umuntu ongaza akhiphe bakhongi abalethe kini ukuthi azolala kini bese kuthi usibali ngoba na usebenza ethotha ko transnet ayikho lo uzabe usibali kumele akhiphe abakhongi azolobola lapha ekhaya siyamcela uNkulunkulu bafowethu ethe sikhumbule nakuleya mizi esivela kuyona sikhumbule asiphe umqondo nje osabalele asiphe umqondo ukuthi sibe ngamadoda kusasa nomthetho ngoba umthetho into ejulile umthetho imizi yobabona imile nje ngoba bomkhulu babona imizi bayakha nje bayakha ngomthetho uma siyolahla umthetho thina ngeke sibe nalutho nemizi futhi ngeke siyakhe ngoba isisekelo somuzi umthetho njengoba ubona nalapha ekhaya eNazaretha umthetho isisekelo senkomo la ekhaya kuthiwa lapha ekhaya ngesabatha uyabhinca ungabhincile ufaka ibhuku elibe mnyama mtolo awufaka ibhuku lakhisimusi ufaka ibhuku leYangon July inqindi kodwa ufaka ibhluwe elimnyama neshirt libe mhlophe bese uyafasa ikonqa lelomqala lingabonakali ngoba uNkulunkulu usuke eseduze omvezela uNkulunkulu isigiqi lesesilanga ngaphansi kwesilivu
umthetho lo waleli bandla. Ushilo ubaba Khoza wathi umthetho waleli bandla uthi umNazaretha ushaya emaqakaleni. Kumthetho ushembe akangezi akanciphisi kodwa umthetho awushintshwa leli bandla umile. Kodwa ngiyabona izitayela ziyafika ziyashintsha-shintshana lapha ekhaya eNazaretha. Angazi noma ukwanda kwabantu abathanda ushembe kwenza ukuthi incipha abantu abangamaNazaretha na. Kodwa kubukeka kanjalo. Ngathi baningi abantu abathanda ushembe kodwa amaNazaretha amancane. Ngoba yakenzeka lento ngemihla edlule esiqwini sesibili ushembe inkosi la ngathi amaNazaretha namhla uyaba umakoti ngifuna ukunehlukanisa amaqoqo abemane. Wathi ngizocela ukubona abantu abasuka emazweni akubo beza kulobu umNazaretha belethwa udumo. Abanye bethanda imigidi yakhona, abanye beqonyeza intombi zakhona, abanye beqonyeza insizwa zakhona. Wathi ngicela ukubabona lobo bantu baphumelela lapha ngaphandle kwethempeli. So baphuma abantu bathi wathalala ngaphandle kwethempeli. Nangibabuya ngifakazela. Wathi ngicela ngakho iqoqo lesibili. Wathi ngicela ukubona abantu abeza kulobu umNazaretha begula bezinyumba bengabathola abantwana bethukwe emzini abanye bengasebenzi bafika bazocela imisebenzi kushembe base bayithola imisebenzi babe sebeyahlala abakhohlwa ukuphindela emazweni akubo. Wathi ngicela ukubabona labo bantu. So lapho iqoqo lesibili uthi wathalala ngaphandle kwethempeli. Wathi ngakho iqoqo lesithathu. Wathi ngicela ukubona abantu abeza lapha kulobu umNazaretha bethunywe imindeni yakube siyalala phansi kokothu lomhlaba ukuba bazoyinikelela bazoyithethela amacala. Wathi ngicela ukubabona lobo bantu. So abavela bathi wathalala ngaphandle kwethempeli. Wathi wonke lamaqoqo amathathu ngizocela aphindele emazweni akubo niyobuya nize kulobu umNazaretha mzwane senizokholwa. Wathi leli qoqo